loses of control. But you call me gently, child, just let it go. Every fear I carried, you take away. Now I live in freedom every day. When I stumble, mercy catches me. Your unfailing love has set me free. You are faithful, you are strong. You've been with me all along. I surrender. Sanibonani, ekuseni. Awulalela music Gavins FM channel 33 with Nobompele, the sound for your soul, umkenenezo womphefumulo. Kodwa ninjani kumhla ka-5 January 2026? Oh wow, esikhathini esisha, unyaka uqala. Hey, izinto ezintsha iqala. Sibona ugcobo lukaNkulunkulu olusha lwehla kumuntu, lwehlela umuntu ufikelwe isikhathi sokuthi abuse ngokugcwele emhlabeni, abuse esekulungeni. Kuyisibusiso kakhulu. Kodwa njani eAmerica, ninjani eAsia, ninjani eEurope, ninjani eAfrica? uNkulunkulu usigcinile. I hope you all well there. God has been so good. Even yesterday kwi-afternoon drive besinomlilo esingakaze siwubone, sikhuluma ngakho kwethemba uNkulunkulu, sikhuluma ngakho ukwenza izwi ukuthi kubaleka kangakanani nokwazi izinto ezifakwe kuwena. Kubalekile njengomuntu ngoba uma wazi ukuthi kufakweni kuwe, uyazi ukuthi uphiweni, uyazi ukuthi fanele wenzeni. Kumkhuleko wethu kwi-Music Gavins FM ukuthi abantu bayazithole, ukuthi bazi ukuthi baphiweni. Sikhulumile izolo, sakhuluma ngamathalente, ngezipho uNkulunkulu aziphe sona. Oh my Zulu. Iphiwo uNkulunkulu asipha zona. Sikhulumile ngakho ukuthi kubalekile ukuthi uma umuntu especially kulesikhathi samanje sidinga ukuthi sibe nama-ideas amasha, ngoba uNkulunkulu akayakhi into eyodwa. uNkulunkulu uhlukile, ingakho sisho njalo sithi ungcwele, sithi uhlukile. Uma ubuka imvelo, ubuke uhlobo lezimbali, ubuke ihlobo lezitshalo, uyabona ukuthi hey, nisho noma ungahamba wonke umhlaba uzothola izinto ezehlukene. So uNkulunkulu nathi usenze sahluka, sinezinto ezehlukene. Amathalente ethu angafana, ngabuke ngathi ayafana kanti awafani. Ukuthi esinye isikhathi ke sisuke sabheka kakhulu abanye abantu, sangayibuka thina, so kwangathi khona abaphiwe, kwangathi khona abangaphiwe. Kanti akekho umuntu la emhlabeni enganikezwanga ithalente. uNkulunkulu ngeke azokumisa la, akulethe la kwi-earth realm without amathuluzi. Lalela Music Gavins FM channel 33 with Bompele, umkenenezo womphefumulo. Siyabonga kakhulu lo msakazo, uyahamba kakhulu, njengoba nje sike sibingelele America, ko-Asia, ko-Europe ne-Africa. Siyazi ukuthi lo msakazo uhamba uzufike lapho, all the corners of the earth.
ayayezwa ngoba sikhuluma nomuntu manje, sesikhuluma nomuntu owadalwa wabusiswa, kwathiwa akabuse, kwathiwa akabe responsible. Remember ukuthi ukubusa akukona nje ukujabula kuphela, u-rejoice wenza iphathi, kodwa ukubusa ukuba responsible, ukuba accountable ey'ntweni uNkulunkulu akunike zona. Uma unabantwana, ukubusa kwakho kubantwana ukwenza sure ukuthi they follow iy'miso zaNkulunkulu ayifake kubona. Make sure that you train them ukuthi babe responsible empilweni, even ikona ukubusa lokho. Uma unemuzi, uNkulunkulu usekunikela amandla wanomuzi, ukubusa kulowo muzi akukhona nje ukuthi uzokwenza amaphathi kube mnandi kanjalo but ukuthi umuzi unakekele, umuzi wenze sure ukuthi une-order, wenze kahle ukuthi uma kufika iy'vakashi zimuze uNkulunkulu, zibone uNkulunkulu bese ziyadumisa, ngoba indumiso iyinto eyenzeka ngokomthetho indirect. Ngesikhathi wenzela omunye umuntu izinto ezinhle bese beyadumisa, usudumisile wena. Ingakho sikhuluma ngokuthi abantu akumele manje ukuba abantu abakhulumayo kuphela kodwa bekhuluma entweni engekho, ngoba kufanele sidale bese siyakhuluma. Ngiyazi ukuthi iyaphambana mhlampe nendlela ocabanga ngayo, ngoba ngeke ukhuluma into ongayicreate-ile. So khona isisho nje engisifundile izolo esithi, don't tell me about your dreams but show me your dreams. Okusho ukuthi don't tell people your dreams but show people your dreams. You know, sizokhuluma lokho namhlanje ekuseni ukuthi kuyisikhathi sokuthi senze manje, sekuyisikhathi sokuthi zabantu sibe abantu abenzayo bese siyakhuluma, sisichaza izinto esizenzile, ngoba amandla ezwi asekwelenzeni. uNkulunkulu uyakukhuthaza lokuthi akekho ozothi uyangithanda kodwa ebengamthanda umakhelwane wakhe, futhi akekho ozothi uyangithanda uma engalenzi izwi amnike lona. So kuyisifiso sethu la ku-Music Gardens ukuthi abantu bakhulume kodwa benza, noma benze bese beyakhuluma, ngoba ikona okwenza ukuthi nama-forces azamayo ukuthi kuba against bona bakwazi ukwamela, because ngeke umuntu owenzayo nomuntu okhulumayo abantu ababili abangafani, ngoba lo wenzayo kuyabonakala kwakhe. So siyakukhuthaza lokho ukuthi abantu baqale benze izinto uNkulunkulu ayifake kubona, ukuze inkazimulo kaNkulunkulu igcwale emhlabeni. Sikhumbule ukuthi uNkulunkulu izwi ulifake kithi and imibhalo izogcwaliseka ngathi. Silalele umsakazo omushasha ohlala umusha njalo, Music Gardens FM channel 33 ekuseni kumhla ka-5 January 2026. Ngiyathemba niyaphila ekuseni, sivukile sithi morning drive. Abantu abavuke bazithathe, bavuke babone ukuthi fanele benzeni, buze uNkulunkulu ukuthi Nkosi senzeni ekuseni. Kuyisifiso sethu impela ukuthi sibone abantwana bethu becabanga ngenye indlela, beshintsha ukwenza manje, ngoba siyazi ukuthi it's an age ye-information, isikhathi la abantu benolwazi oluningi,
kodwa bese imisebenzi iyehla. So kumanje sikhuluma ukuthi-ke kule season uNkulunkulu asesifaka kuyona sekuyi-season yokwenza, isizini yokubusa, yokuba responsible. Yes, uNkulunkulu anigcwalise futhi as siqhubeka lolu suku. Sizokhuluma nje impela ngalezi ndaba ukuthi ngampela ngabe wena usulitholile yini ithalente lakho, usuyitholile yini into eyi-passion, into ozokwazi ukuthi izwi kaNkulunkulu liphume ngayo, ngoba sikhulumile ukuthi izwi likaNkulunkulu lisebenza kakhulu ngethalente. Ngoba ithalente ligate. uNkulunkulu akwazi ukukhuluma outside of the tools akunike wona, ngoba ngeke athi uNkulunkulu imbitshe uqomitshe engakunikile ipiki. Angazi noma abalaleli bayayiqonda leyo nto. So uNkulunkulu usinikezile amathuluzi, wasinika ingadi, wasinika indawo yokubusa. So asifikile la emhlabeni without amathuluzi. So thina fanele sithole amathuluzi bese siyabuza uNkulunkulu ukuthi Nkosi, leli thuluzi ngilisebenzise kanjani? Yes, nilalela uMusic Governs FM Channel 33 noBombele, umkenenezo womphefumulo. Sithi vuka vuka uzithathe. Ngiyakhumbula nje khona iculo uNkulunkulu angisiza ukuthi ngilibhale elikhuluma ukuthi ibandla malivuke, ukusho ukuthi umuntu kaNkulunkulu akavuke azithathe akukhanye. Sikhanya ngani na? Sikhanya ngalo isipho nezipho uNkulunkulu asiphe zona. Ngoba ngampela sizobona kanjani ukuthi uNkulunkulu muhle uma engekho umuntu who's creative. Umuntu ngeke ngithi nje ubona ubuke uma usedolobheni ubone imizi ependiwe with different colors, ubone ama-pictures, ubone amabhilidi, lezo zinto ziletha udumo uNkulunkulu, ngoba uthi uma uyibuka ubone ukuthi uNkulunkulu hey mukhulu. Khona umuntu ongakha into ende kangaka utholukuthi inama-floors awo la ko-30, 40, iya phezulu. Uyabona ukuthi isipho lesi esisetshenzisiwe and siyabusa, lo wasenza ubusa ngaso. Abantu bayakhokha behlala khona. So sikhuluma ngezinto ey'njalo ukuthi izwi kaNkulunkulu liyathanda ukuthi liphume ngesipho asiphe sona uNkulunkulu. Amanye bangabaculi music, kuyithalente kodwa kufanele ukuthi libe yithuluzi lokuveza inkazimulo kaNkulunkulu, okusho ukuthi izwi aliphume ngawo umculo, i-purpose yakho ayiphume ngayo umculo. Nikhumbule ukuthi ithuluzi akuyona i-purpose, kodwa kune-purpose behind isipho uNkulunkulu akuphe sona, your talent. So ingakho kubalulekile ukuthi sizame ukuthi simcele uNkulunkulu ukuthi asiconnectise kuye, so that sizothola injongo yethu even ngalo ithalente lethu, ngoba khumbula ithalente yithuluzi. Ngizolokhu ngikuphinda lokho. Nilalela umsakazo omushasha for a new season, Music Governs FM Channel 33 noBombele, umkenenezo womphefumulo. Yes, sithi nje vuka uzithathe. Kulesi namhlanje umsombuluko umhla ka-5. Yes. Oh my God, ngibusisekile nje ekseni. uNkulunkulu sibona uthando lwakhe nje lusisiza, and ningesabi uNkulunkulu nani, ningesabi uNkulunkulu kini nani nikuye, nihlangene noNkulunkulu. So konke lokho esikukhulumayo uNkulunkulu uthembekile ukuthi akufeze. Kodwa nje uma sizoba abantu abazokwenza, sizowabona amandla
alelokhuzana alelizwi uNkulunkulu alifake kithi. Ya, bekuyilokho namhlanje kuseni sithi qhubekani niye phambili, nilalele izwi elisezwini, nilalelisise, nizwe ngoba kusekulaleleni kakhulu nasekwenzeni konke lokho esikhuluma ngakho. And in the afternoon drive sizophinde siqhubeke manje nesifundo sethu sikaJohani noJesu. Sikhulumile ngoJohn ukuthi uJohn preparation for uJesu, okusho ukuthi uJohn preparation stage, istage la ulungisa khona, uvula indlela la kade zingekho khona ukuze izwi malifika elinguJesu lifike endaweni elungisiwe. So sibe sikhuluma lokho, sizokhuluma nangakho futhi ke ntambama so that abantu bezobona ukuthi izinto kaNkulunkulu ziyazaleka zona, ukuthi nje zifuna ukuthi ube nobuciko uzibuke ngeso lakhe uNkulunkulu. So ingakho sithi abantu uNkulunkulu sebabuyiselile endaweni elungileyo, indawo la sikwazi ukubona izinto ngehlo lakhe. Noma ngabe kuthiwa kufikani kuwe, kodwa uyibuke lezinto ngehlo lakhe uJehova, ngoba nguye phela owaziyo, usehambile yena ahead of us, usengaphambili. Ufika hamba aqede bese kuphinde aqale nathi futhi. So suke sesihamba naye ohambeni oseliqediwe, so ingakho kufanele silalele yena, ngoba uyazi ukuthi amakhona ami kanjani, indlela ihamba kanjani. uNkulunkulu anibusise kuseni. Sonibona ntambama. God bless you. May the Lord keep you. Anigcine nje nibe isibani esihle emphakathini, emsebenzini, nibe light, nibe innovative nasemsebenzini. Kubonakala ukuthi abantu bombuso laba abantu abazaziyo. Nilalele umsakazo omusha ohlala umusha njalo, Music Gardens FM Channel 33, Nyobompele, umkenenezo umphefumulo. God bless you. See you in the afternoon drive. You remind me there's nothing